alikho bafethu elingenaso isici naye kwenzakala lokho okwenzakala angikwazi ukuthi angene kukho kodwa khumbulani imisebenzi emihle ayenzile ungiswe. Bafowethu umgibelo wakaNongoma uphumela obala ekhuluma kanje ekhombisa ukuthi-ke usesayidini-ke likangizwe Mchunu-ke phakathi-ke kwalezi ngqoshunqoshu khona-ke ey'bonakala-ke lokhu zimlandela njalo-ke ungizwe Mchunu. Umgibe-ke ugeqa amagula waveza nokunye okuningi-ke ungizwe Mchunu-ke asekabamba kukho iqhaza. Angifisi ukuthi uzwe ngami-ke kodwa udaba lusaqhubeka khona la kwisiqiniseko esemida nantu awulithokozele. Ngizwe Mchunu phakade woza ngizwe bambe lapha nje ulenge la ngamasebe bantu baseNingizimu Afrika ngikhuluma nani nonke nina esenipenda ungizwe nina enipenda uMchunu ngakho konke enimbona ubunyoka enimbona ububi ngesenzo asenzile noma asishilo. Niyakhohlwa yini ukuthi ngesikhathi ubaba uNcamalala babuzuma ku-announcwa ukuthi uyoboshwa akekho umuntu owasukumayo ngaphandle kangizwe, akekho umuntu owathi ngiyalwa mina ngaphandle kangizwe, akekho umuntu wanqaba ukuthi aboshwe uNcamalala ngaphandle kukangizwe. Saye saduma kabi eMzansi, saduma ngokulutha ngenxa kangizwe. Konke lokho-ke namhlanje anisakwazi nina. Amandla omuntu niwadla kanje ephila. No wonder ma eyibonga ethi ungumhlabathi ngawubongwa kusuke kushiyo into enjengale. Mhlabathi sikhande kuwo, sihamba kuwo. Noma umuntu efile siyomncwaba. Awubongwa umhlabathi ngokufihla ithambo lethu, kubonga abantu akade bewumba umhlabathi. Ungizwe Mchunu kumanje kunesibazi senhlamvu ejutshulwa elwela abantu emafemini engethi khona lutho ungizwe. Namhlanje nina zinsha nina zimbongolo mkotoyi nikhohlwe konke lokho njengamanje nina. Ungizwe Mchunu walwa ipi yomqhele kuthiwa awungagqoka umqhele ebhanoyini walungiswe. Sikwazi ukugqoka imqhele nje manje sihambe siye kuphi nendawo asinankinga ngenxa kabani kangizwe Mchunu. Lo esenibona ububi nina namhlanje nina imbongolo nina. Ngifuna nazi ukuthi na nonke nikhuluma amagama amabi ngongizwe niyizinsha alikho bafethu elingenaso isici naye kwenzakala lokho okwenzakala angikwazi ukuthi angene kukho kodwa khumbulani imisebenzi emihle ayenzile ungiswe. Ngiyema lapho zonke lokho kwaba khona abantu abafuna ukuthi besebenzise imvunulo ngendlela engeyiyo. Niyabasi nina walungizwe walumchunu walolewe akayifuni ayiphele ungizwe kuphela owasokumayo lokho wakulola nina abanye langeke kuloyo nimiyemu. Ngizwe Mchunu wherever you are bhuti wami ngifuna wazi ukuthi mina as umgibe wayifebe ngi behind you by full force. Whatever okwenzakala anginendaba nakho but nginawe phakathi nginawe Mchunu.